Luke chapter 16 kukaLuka isahluko se-16 wayesekhuluma nakubafundi bakhe ethi kwakukhona umuntu othile oyisicebi owayenomphathi yena wamangalelwa kuye ngokuthi uchitha impahla yakhe. Wambiza wathi kuye, "Kuyini lokhu engikuzwa ngawe na? Landa ngobuphathi bakho ngokuba ungebe usaba umphathi." Wayesethi umphathi phakathi kwakhe, "Ngizakwenza njani lokho inkosi yami ingaphuca ubuphathi na? Anginamandla okulima, nginamahloni okunxiba. Ngiyakwazi engiyakukwenza ukuba bangamukele ezindlini zabo nxa ngikhishwa ebuphathini." Wababiza ngabanye abanamacala enkosini yakhe, wathi kowokuqala, "Unecala elingakanani enkosini yami na?" Wathi, "Amabhati 100 amafutha." Ayesethi, "Thatha incwadi yakho, usheshe uhlale phansi ulobe 50." Khona wathi omunye, "Wena-ke unecala elingakanani na?" Wathi, "Izilinganiso eziyi100 zikakolweni." Wathi kuye, "Thatha incwadi yakho ulobe 80." Inkosi yambabaza umphathi ongalungile ngokuthi wenza ngokuhlakanipha, ngokuba abantwana balesi sikhathi bahlakaniphile esizukulwaneni sabo kunabantwana bokukhanya. Nami ngithi kini, zenzeleni nina abahlobo ngokukaMamona ongalungile, uze kuthi nxa kuphelile banamukele ezindlini eziphakade. Othembekile kokuncinyane uthembekile nakokukhulu, ongalungile kokuncinyane kalungile nakokukhulu. Ngakho uma beningathembeki kokukaMamona ongalungile, ubani oyakuniphathisa okuyikhona na? Futhi uma beningathembeki kokomunye, ubani oyakuninika okungokwenu na? Akukho nceku engakhonza amakhosi amabili, ngokuba kokunye iyakuzonda enye, ithande enye, noma ibambelele kwenye, iyeyise enye. Ningeze nakhonza uNkulunkulu noMamona. AbaFarisi ababethanda imali bakuzwa konke lokho, bamqolodela. Wayesethi kubo, "Nina ningabazishaya abalungileyo emehlweni abantu, kepha uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yenu, ngokuba lokho okuphakemeyo phakathi kwabantu kuyisinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Umthetho nabaprofethi kwakukhona kwaze kwafika uJohane. Kusukela kuleso sikhathi ivangeli lombuso kaNkulunkulu liyashunyayelwa, wonke umuntu uphika ngobufuzula kuwo. Kepha kulula ukuba kudlule izulu nomhlaba kunokuba kuwe ibala elilodwa lomthetho. Yilowo nolowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahliwe yindoda uyaphinga. Kwakukhona umuntu onothile owayegqoka ezibubende nezeleneni elihle ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. Kwakukhona ompofu othile, nguLazaro igama lakhe, owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda, enxanele ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo, kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwasekuthi wafa umpofu, wathwalwa yizingelosi, wasiwa esifubeni sika-Abrahama. Nesicebi safa sambelwa, sesiseHadesi, saphakamisa amehlo aso sisebuhlungwini, sambona u-Abrahama ekude, noLazaro esifubeni sakhe. Samemeza sathi, Baba Abrahama, ngihawukele, uthume uLazaro agcobhoze isihloko somunwe wakhe
emanzini aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi. Kepha u-Abrahama wathi, ndodana, khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho usesekuphileni, noLazaro kanjalo okubi, kodwa manje uyaduduzwa yena lapha, wena uyahlushwa. Nangaphezu kwakho konke lokho kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenze, nalapho bengaweleli kithi. Sasesithi njalo, ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kababa, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu, ukuze afakaze kubo, bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu. Kepha u-Abrahama wathi, banoMose nabaprofethi nabezwe bona. Sathi-ke, qha baba Abrahama, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo, bayakuphenduka. Kepha wathi kuso, uma bengalaleli uMose nabaprofethi, kabayikuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo.